indawo iyafana nale ebenikuyona banzi noma wakho. Iyafana nje yonke into, idekho, yonke into, and nomama besemngcwabeni kababa. Noma wakho futhi ubuye naye emngcwabeni kababa wakho. So angazi ukuthi kwenzakala kanjani ukuthi kufane yonke into. So leyo nto ingidlile kakhulu. And into engihluphe kakhulu ukuthi ngize ngifike la. Ngaphezulu kwalokho kokuthi ngifuna ukwazi ngobaba ukuthi mina nawe singumfowethu noma ukufana kwezinto yini. Ngikhulelwe. Ngina 2 months manje. Ngikhulelwe and i-pregnancy test ngeke ize ingiqambele amanga. Ngiyanibingelela lana nonke ababukeli bayo iBlack Life TV kuphi nakuphi la kufika khona lo mbukiso. Elami igama nguStufuza Dlangamandla Zulu. Ngumngwenya kaMsofokazi Mvuleni, intokazi ezalwa nguMamkhize, ngumamsebenzi uMrs Ndlela. Ngiphinde ngilamukela futhi kuyona le show lesibizwa ngokuthi izinkinga zomndeni. So today sibizwe uNdingi wakwaNgcobo obuya le kwamaphumulo. Uthi dadewethu ngihlangane nezimbila zithutha ke kulokhu. Ngisola engazi ukuthi ngithandana nobhuti wami esihlangane naye ngobaba. So igazi lakhe bazalwa ubaba oyedwa bese ke bahluka ngomama. So mayechaza uthi ke ubone isoka lakhe lipostile ku WhatsApp kwavela ukuthi hayibo uhamba usemngcwabeni uhamba noma wakhe. Ubone ku-status and la bebe khona bebe endaweni eyodwa noma wakhe uNingi naye waphuma endlini ethi uyemngcwabeni kushone ubaba kaNingi. So mayethi uyabheka ezithombeni mayethi ungena efonini yama wakhe izithombe i-background iyafana nala kushuthe khona isoka lakhe benoma wakhe. Yindawo usuku kuyafana. So uthi ake ngibheke nje ukuthi kanti kwenzakalani la, ingabe ngithandana nobhuti wami noma cha, ukuze ngizokwazi ukuthi kwenzakalani ngoba okukhulu kunakho konke sisiwami kuza ilunga elisha lomndeni. So asike silalele nje sizwe ukuthi ithini into nje besilandisa nje kahle ukuze sizokwazi uku-understand ukuthi kwenzakalani lana. Sabona kunjani? Ngiyaphila sisenjani? Ngiyaphila nami, mina ngumamntolo Ngandlela, ngicela ukwazi. Igama lami ngoNingi wakwaNgcobo, ngisuka endaweni yakamaphumulo, ngina 28 years. Kukuphi la ukhulela khona? Ngike ngahlala eKK, kwaDabeka ya ngakhula khona, ngaphinde ngahlala amaphumulo futhi ngaze ngaqeda isikole khona. Okay, ngicela ukwazi ekukhuleni kwakho, ukhuliswe ubani? Mhlawumbe ngabe abazali bebebambisene bawuthi emshadweni noma bekumzalo yedwa noma bekwama grandparents noma mhlawumbe bekomalume auntie mase niyagcwala ke nibe ama siblings nibe abaningi nabomzala nani. Mhlawumbe ekhaya futhi isimo besihamba kanjani? Mhlawumbe ngabe abazali bebecaphuna kusale noma bebentula noma bekuyikhaya nje ukuhlezi kulala kudlile kodwa izinto zihamba kancane. Angifuni ukuqamba amanga sesiwami, mina ekhaya sikhule nje ngathini sikhule kanzinyana but besingalali singadlanga kodwa nje bekunzima because besikhuliswa umzalo yedwa. Besikhula nengane ka-anti wami, imina ke bengingedwa ngumama vele. Okay. Umama ubengishiye nogogo. Yeah, ebeyotohozela ukuthi ondle mina because be single parent. Then after isikhathi ke wabuya ke ayisahlala naye ekhaya sekunzima ke lapho. But nje bekuphileka ngifuna uqamba amanga. Sekuhambeni kwesikhathi ke sengikhulile. Yes. Nami ke njengomuntu wesifazane ngayihlanganela nomuntu wesilisa. Sajola nje kwamnandi kanje ya. 2 months ago ubaba wami ngezwe ukuthi ushonile, ngizwa ngaye umama. Okay. Ngoba benganasikhathi esiningi ukuthi ngihlangane naye. Ayi ngathi okay mama kulungile ke kushuthi uzoya emngcwabeni mina angeke ngikwazi. Kodwa uyawazeni ubaba ngokumbona.
Yebo, ngokumbona ngiyamazi, but nje isikhathi bengingaspendi naye. Isikhathi esiningi nje ngamgcina nje dala nje kakhulu. Leso silonda mhlambe ngabe sikulimaze kangakanani? Ayi, sangilimaza kakhulu ngoba ngize ngangamgcwabeni wakhe ngenxa yalokho. Okay, awukapholi. Hhayi, angakapholi. Into-ke la engihlupha kakhulu-ke ngize ngibhalele la ekhaya. Yes. Ingoba umama uthe eya emngcwabeni kababa wami, wahamba wabuya. Uthe lapho-ke sisi wami umama esebuya emngcwabeni, uthe ntambama waphosta umuntu wami, phostile uma wakhe usemngcwabeni, okay, unoma wakhe. Yes. Then uthe nami ngingenele efonini kama wami, ngabona yonke into iyafana nale esesithombeni lesi esiphoste ubanzi. Idekho iyafana, iholi iyafana nje, izinto ey'ningi nje ziyafana. So ngaqala-ke lapho nganokuthuka ukuthi hawu kwenzakalani. Yingakho-ke nje ngithe mhlampe uma ngiza la ngizokwazi ukuthola iqiniso. Ngakujabulela ukuthi mhlampe umama noma wakhe ubanzi sikwazi ukuthi sibe nabo, mhlampe bazosichazela kangcono. Senesikhathi singakanani nithandana nobanzi? And ekuthandaneni kwenu mhlambe ngabe wazama yini ukucela ukuthi ngicela ukubona abazali bami, ngeke ngishaye i-intro cause mhlambe ngizimisele ngawe, uyabazi indlela yokukhuluma. Mhlambe ngabe wakuzama lokho, mhlambe wazingcwabela wena, noma anikaze sidalo nize nifinyelele kuleyo nkulumo ukuthi ufuna ukuyokubonisa kumzali wakhe naye azi owakho, nje zonke lezo zinto? Hayi, angifuni ukuqamba amanga, besingakazi impela size sikwazi ukuthi sibonisane abazali bethu. Okay. Sesithandanile nje, it's about unyaka no-2 months. Oh, Sesithandanile nje impela naye, and ngiyabona ukuthi yonke into phakathi kwethu i-right. Ya, ngi-happy nje ngayo, iyona nje lento lesiyenza ukuthi ngiphazamiseke. So kahle kahle yini ofuna ukusizakala ngayo? Ngicela nje ube ngimbaba, sivele sigcine sihlale lapho. Ngicela ukuthi ungisize, ungihlanganisele omama bobawu-2 bethu naye ubanze bekhona. Okay. Then bese siyezwa-ke mhlawumbe ukuthi bona omama mangabe siyikhuluma lento, umama uzosho naye mhlawumbe ukuthi ubaba abanzi ubani nomunye asho. Mhlawumbe khona into engahlangana noma esizoyithola ezosenza nathi sikhululeke ngaphakathi. If vele udadewabo ubanzi, uyazibona uphuma kwi-relationship naye, uyazibona ulahlekelwa uyena othandweni, uyakwazi ukumbona ngelinye ilanga uthola ukuthi-ke impilo isiqhubekile, nahlukaniswa noma nahlukana ngey'nqumo zenu, uthi uyabona usenomunye umuntu and uwubhuti wakho, and mhlambe ufisa ukwenza izinto ey'right kuyena nentombi yakhe, afisa ukuyilobola ayishade. Uyazibona yini wena umsapotha njengosisi wakhe mekuwukuthi usisi wakhe? Ungangizwa kabi, uyazibona yini wena uze ufinyelela ekuthenini uze uya enjabulweni yakhe, kade wazi ukuthi mhlambe wasuzinikile ukuthi lokho kufanele wena? Yabona nje kunzima kodwa akukho okudlula nje ukumelana neqiniso. Ilokho nje engikwaziyo, nokuthi konke akuzobe sekwenzekile mhlawumbe uma kutholakala ukuthi ubhuti wami, kumele nje ngimelane neqiniso, ngigwinye noma kubaba, ngoba akekho umuntu ongathandana nomfowabo. Ngiyamthanda, ngiyamthanda kakhulu, ngimkhathalele, ngimfisela konke okuhle, kodwa nje uma sithola iqiniso komele ngamukele, naye futhi komele amukele. Kulo nyaka nemfalakahla ngaphezulu eseniyithandene, mhlambe ngabe uthando lwenu bese lifinyelele la khona senazi ukuthi igazi lomunye nolomunye li-clean, therefore sesingakwazi ukungena ebhasini sihamba ngey'nyawo, noma beningakafinyeleli ekuthenini seningaze ningene ebhasini mhlambe nisayigqoka iy'cathulo whenever niyogibela imoto? Ngiya-check-a because ngifisa ukwazi ukuthi senihambe kangakanani. Indlela sesiyihambile naye, angifuni ukuqamba amanga, amakhokho nje awasagqokwa nhlobo. Okay. Awasagqokwa amakhokho. Mhlambe ngabe sikhona isivikelo osifakile ngaphakathi
emzimbeni wakho esidala ukuthi kungabi khona ilungu elisha lomndeni, noma awuzivikelanga nje mhlambe bekungenzeka noma yini? Iyo yonke nje into engenze ngathuka kakhulu le yokuthi ngize la, ingoba nginakho ukuy'sola ukuthi ngathi khona u-coming soon. Oh, okay. Okay, ithi ngibalande omama, sibone sixoxisana sifika kuphi. But iba nesineke nje, mhlambe ngenzeka ukuthi kunzima kuwena ukugwinya lokhu manje, mhlambe ibhomu. Angihleki but impilo ayifani namalanga awafani. So ngicela ube nesineke, ukwazi ukugumba kahle umbe uthole ukuthi uzohlangana nani. But ngicela ulindele nanoma yini. Ngiyacela ukuthi nisondezele omama. Sawubona ma, kunjani? Yebo ma, siyaphila. Ngiyaphila nami. Ngicela ukwazi umabani wakephi nendawo? NguMangcobo wakwamaphumulo, igama nguNcamisile. Okay, udadewethu lo umntwana wakho? Yebo, undodakazi. Okay ma, ngicela ukwazi ukuthi umabani wakephi? NguMandlela uDuduzile, igama wakwamaphumulo. Ubhuti undodana wakho? Indodana yami nami. Okay, bhuti ngicela ukwazi igama nesibongo. Lubanzi ngawandlela. Lubanzi Ndlela. Okay, udadewethu ubhalile kuhlelo lelithi inkinga zomndeni. Akekho right, ngenxa yokuthi khona la eduke khona, khona into emhlanganelayo kodwa ihambe ingamhlanganeli ngoba aka-understand, and udingo ukuthi azi-understand ngoba nakhu ekhulume nani nobawu-2. Ufile engazuthi angathola iy'mpendulo uma ngabe ehlangana nani nobabili njengabantu abadala abafika kuqala emhlabeni yena engakafiki. So kunokuningi-ke akutholile engicabangayo ukuthi uyafisa ukwazi ngakho. Ngiyacela ukuthi uhlale nje phezu kodaba, uchaze ukuthi why ubhalile kuhlelo, uze nje nayo indaba oma baku-understand ukuthi why sila. Alright, ngibhalelile la ohlelweni ngoba kunenkinga endlala phakathi. Kunesikhathi lapho umama khona ahambile ethi uyongqoba ubaba. Then ngithe ngiyabona ntambama sekulate nje ubanze upostile, and isithombe asipostile sinawe la. Uma ngibuka efonini kamama, uma ngingena efonini kamama ngiyabona ukuthi umama iy'thombe zakhe indawo iyafana nale ebenikuyona Bansi noma wakho. Iyafana nje yonke into, idekho yonke into, and nomama besemngcwabeni kababa. Noma wakho futhi ubuye naye emngcwabeni kababa wakho. So angazi ukuthi kwenzakala kanjani ukuthi kufane yonke into. So leyo nto ingidlile kakhulu, and into engihluphe kakhulu ukuthi ngize ngifike la. Ngaphezulu kwalokho kokuthi ngifuna ukwazi ngobaba ukuthi mina nawe singumfowethu noma ukufana kwezinto yini. Ngikhulelwe. Lena-ke kaningi usevele wakubhadlaza phela ukuthi kuze ilungu elisha lomndeni, and iyona lento athe mesikhuluma naye okokuqala, mekuthi niyakhumbula kahle, nibuyele emuva ngisakhuluma naye yedwa ukuthi isilonda sokukhula ukhuliswa umzali oyedwa ngabe usupholile yini kusona. Niyakhumbula ukuthi utheni? So uyacabanga lo mntwana futhi ozayo ozokhula esahlukana yena uningi nobanzi. Okay fine, nobanzi naye I'm sure nje akathandi ukuthi umntwana wakhe akhule ngaphandle kwababa. Kodwa icabangeni lento le, fanele bahlukaniswe, kodwa umntwana futhi uyabadinga bobawu-2. Lento futhi abayibalekelayo bobawu-2 uningi futhi kakhulukazi. Manje bengajabulela ukuthi oma mhlawumbe besichazele ukuthi ubanzi noma lapha bebekhona kwakuyikuphi, uma vele mhlawumbe khona into engisesoyithola ngazi noma niyazana noma nazana. Ngicela usichazele ma ukuthi kwenzakalani. Umama uyamazi noma? Ngiyamazi. Nazana kanjani? Ngimazi ngoba ungomunye wangathini. Ubaba walo mntwana ubenabantu abaningi besifazane. Kusho ukuthi khona lapho esathi size kuyena ubaba wengane nawe ulethe ingane kubaba wayo.
nami ngikhona ngamazi kanjalo. Akubanga kuhle futhi ngaleso sikhathi lesiniqala ukuhlangana. Akubanga kuhle khona kodwa-ke futhi ubaba wabantwana bethu umuntu obehambe baney'ngane lapha nalapha. Oh, okay. Awunayo isho ukuthi mhlawumbe ubaba ube ney'ngane ey'ngaki? Anginayo isho ukuthi iy'ngane ey'ngaki kodwa nje uma ngicabanga abantu besifazane engake ngababona ngelinye ilanga ephahlulukile noma ngizwe ikhuluma ngathi yena akabi nentombi ewu-10 funa iy'ntombi zakhe beko-20. Angazi nje manje ukuthi ugcine eney'ngane ngampela. Uma wengane kuthiwa abangaki? Hayibo, ngeke. Yazi angihleki. So uma uzwe undodakazi wakho ekhuluma kanje, angisho kuyakucacela ukuthi shuthi nangu umlisa abambisene naye kwezothando. Kuyangicacela. Ma, ufila kanjani ngayo yonke lento le? Ngizwe ngiphatha kambi. Ngizwe ngiphatha kambi lento. Ngoba ubaba umfana wami yena umuntu ade ehlupha kakhulu. Okay. Ade ehlupha ehamba ezalanisa nje yonke indawo. Ngoba naye lo mama lo ngiyamazi kodwa ingane angiyazi. Yethu unengane ubaba umkhize kodwa-ke ingane bengingayazi, angiyazi ingane. Ubaba wabo wamkhize futhi? Ha, malume. Hayi. Yebo. So mase kufinyelele la ekuthenini abantwana sebethandana bodwa. Kuthekani? Angazi into ezothiwani lento lento ngiyibona inzima. Into futhi ngisathi intombazane isikhulelwe. Angazi into ezothiwani le ndaba, angazi, ngizwa inzima kakhulu. Okungijabulisile ukuthi iqiniso sengilitholile. uBanzi ungumfowethu. Banzi, ucabangani? Lobo ngibona ngithule nami ngicabanga yabona. Kukhulu kakhulu kakhulukazi kuthina. Sinosisi. Bona sekunzima ukuthi ngithi isisi ngoba bese ngazi usumuntu wami. Okay. Uke wakuthi fahla ngalolu daba noma na uthuka usukhona la ukuthi kanti khona into enje phezulu into enje. Kungifahlazeli bengakangifahlazeli. So awazi lutho nje. Angazi lutho obungibona ngithula inyama ngala enkulu maxhamwa nawo ngoba vele siyaxhumana ngamafoni. Ukuthi kwazi kanjani ungifihle into kanje. Indlela uBanzi aphole ngayo. Angazi ke phela singabantu asifani bakithi. Asifani ngoba abanye omunye umuntu methola into angakazi azezwa ngayo before ukuthuka kwakhe kuyabonakala ukuthi uthukile lo muntu. Omunye akubonakali mhlambe kusuka indlela adalwe ngayo kodwa indlela uBanzi ayiyona is not make sure. Uyalazi kodwa uthando lokababa. Uthando lukababa ngilwazi ngempela. Ngeke ngize ngqamba mama. Ngihlupheka kakhulu ngobani kahle kahle umuntu onephutha naye uma singambeka ephutheni. Nabo abazali bethu bonke singababeka emaphutheni ngoba ekugcineni kuyenzeka mhlasimbe babe sakhona kube khona into ezenziwa sesiZulu bekufanele sibe khona mhlasimbe sasiyokwazana. Singeke ke phela sazi ngoba ukuthi babenza kanjani ngokwabo ngoba gcine sesazana sekukanje. Yes. Khona iphutha lenzekile ukuthi sibe abantu abathandanayo. Kwagcina sekwenzeka lokho akathi kwenzekile njengamanje. Angisho ukuthi ngibeka kuba ukoma kakhulukazi icala. Angizeseki nami ngoba ngumuntu wesilisa mhlasimbe kokuhamba egcine kwenzeka njengobaba angazi. Kodwa ebengikusho ukuthi ngimangele kakhulu angazi ukuthi ngingathini ngoba ngilimele nje. Umzwile mangabe ebeka indaba yomntwana ilungelisho lomndeni elizayo. Yebo ngimzwile sengabala nakho kodwa khona ukungilimaza kakhulu ngoba baba ngumazanga ngaphila kulezo nhlungu lezo wahamba ngaze ngasedolobheni eduze kama because ngiphelele komalume uma ayezama. Yes. Ngapha edolobheni kwaphoqa ukuthi ngigcine ngoba sengikhulile nesikole sesiqedile ngigcine sengiza ngakuyena ngizozama kwamatofo. Indlela ade ephanda ngayo uma ayingiphathanga kahle ngoba ukukhula kwami khona sikhona isilonda sikababa kodwa ukukhula kwami ngikhule ngazuthi
ukhona eduze kwami engekho indlela uma bebalansisa ngayo. Okay. Yabo. Omalume bebeseduze nabo bese ngibathatha njengobaba ngoba akekho umuntu ebengathi baba kuyo. Okay. Mase ngifika kuma la eThekwini uyabamba eMandiyeni kanjalo ngagcine ngumuntu othola umuntu wesimame kodwa umuntu wesimame ngantholela ngakithi kwaMaphumulo. Sezwana ngoba nakho sekuze kwakanje. Inkinga-ke sengayidedelela ngima ngoba uyena owaziyo sonke isitori umsuka wethu kuzo kulela. Yabonga njengabantu abadala. Yes. Yeah. Ma usuggest ukuthi fanele kwenze kanjani? Ungakhohlwa ukuthi umzukulu usendleleni. Ayikho enye indlela ngoba ubaba lo mntwana lona umuntu ongekho kahle kahle. Ngangiyikhulisela ngedwa umntwana ngoba sahlukana naye kwanzima umntwana wazamngaka umntwana. Kodwa manje mase uza nomzukulu futhi oseceleni inzima le ndaba. Angazi ufuna kwenziwe njani. Angazi ngempela. Angazi. Ma ushile undodakazi wakho ukuthi khona umzukulu uzayo noma uthuka uzwa manje nje? Ngiyethuka nje manje. Bumazi kodwa ubanzi? Ngiyamazi. Wangitshela ukuthi khona umuntu asehlekisana naye. Ngathi ingane yami. Sangathi-ke wena ungaba nenhlahla mina ngaba nezibhadi kubaba wakho. Ngathola umntwana ubaba wakho wayiqhubekela nempilo yakhe. Nami ngayibonela ngathi ngesenjalo. Bengifisela ukuthi kube kuhle izinto zakho. Yo. Angazi, but-ke mhlambe ke akukho lula ukuthi ungathandana negazi lakho. Angiboni ivumelekile into ekanjalo. Ngiya-understand ngomzukulu kodwa ke mhlambe ngabe ucabanga ngani ngezimfanelo zaka-sisi ngokuza komntwana nje izinto zesiZulu ezikhokhwayo uma kuthi khona ilungelo lisho lomndeni elizayo. Ngibhekise kuwe impela. Usisibe ngicela azame ungiphindela ngoba lento exoxwa njengamanje iyangicabangisa kakhulu. Ngizama ukubheka ukuthi mhlambe ke uplaneni noma athina ama-plans akho ngokweyimfanelo ekufanele uma azithole since kuza umzukulu wakhe. Ngiya-understand ukuthi ngeke uze kusabalula uqhubeke nokuthandana nosisi wakho because usutholile. Then lokho kweyimfanelo-ke mhlambe ngaba akhona amandla noma usakufanele unikezwe isikhathi uhlehlele emuva uhambe uyophanda njengensizwa bese uyabuya uma athola imfanelo zakhe noma ubungakahlafuni kahle hle konke lokho kwenzakala manje usadinga isikhathi nesineke. Hayi, iqiniso engingalikhuluma ukuthi ngoba ngifisi nayo izikhula ngendlela engakhula ngayo. Ngizocela ukuthi uma kasisi lo enginike isikhathi. Okay. Indlela engizama ngayo bengeke kwazi ukwenzeka okwamanje ukuthi ngikwazi ukuhlalela ingane ngenzele ingane yonke into. Okay. Njengamanje bengicela nje ukuthi anginike isikhathi ngize ngibe nawo amandla ngoba uma esilahlwe yimina uzothiwa ngoba phela umuntu obekwaziwa mina naye. Okay. Abanye babantu ukuthi siyathandana. Okay. Uma kuthiwa ngiyayishiya-ke ngizothini? Shuthi naye ekugcineni izofana naye. Okay. Kodwa uyazibona ukuphila nje ngaphandle kokuthi uthandana naye. Yes, ngiyazi ngenzeka ukuthi uphile uzophila vele but ngizama ukucheck-a leyo ukuthi izokulimaza kangakanani. Soba nzima kakhulu isikakhulukazi ngobani abantu abafani futhi abasoze befane. Indlela ebengiphethe ngayo ibinhle kakhulu. Okay. And futhi sizophinda futhi sihlangana siba ndawonye. Sohamba kujwayeleke ngenqama ngoba ngakwazi ukujwayela ukuthi anginababa kodwa ngimazi ukuthi imuphi kanjani. Okay. Ngaze ngakhula ngamanga.
khona kuzojwayeleka kodwa kanzinyana. Mm. Kuzophoqa futhi ukuthi kuhlukaneke ngoba udadewethu wegazi. Uyazwa? Buhlungu inhliziyo yona. Indlela ebuhlungu ngayo ngcono nokuthi ingane ayikho. Manje sekuze kwavela nengane ngaphezulu. Okay. Kodwa ngeke ngize ngibeke abazali kakhulu iphutha Yes. ngoba nabo bakhuleliswa bashiwa kanjalo. Yes. Nabo bayibonela. So nabo mhlawumbe bebenganawo amandla ukuthi besithathe besibonise emakhaya. Mhlawumbe nabo besaphila ngaphansi kokulimala. Yebo, Indlela abachaza ngayo ukuthi ubaba ubenjani kubona. yebo, umuntu uzoku-understand-a lokho ngelinye ilanga. Kodwa nje uma usaseyinhlungwini ubuye uthathe i-blame uyiphonse ngapha uyiphonse ngapha. Yes. Yo, hayi kunzima shame. Umfoqa mama kubuhlungu. Okay. Ma, umzwile ubanzi kade chaza ukuthi ucela nje ukuthi at least umnikeze isikhathi. Akaphiki ukuthi uzokulethela imfanelo zakho but ucela nje isikhathi. Ngalokho nje uzizwa kanjani ngakho? Khona ngizwile noma-ke njengomuntu phela wasemakhaya uthola ukuthi mina nami nginabafowethu esibonisana nabo ey'ntweni. Ngathi mina ngizwile njengengane bona mhlawumbe bebhoke ngolaka. Kodwa kumfana meyikhalela-ke Nkosi yami akukho soka lingenasici. Ngiyakuzwa ma. But ngiyabonga kakhulu ukuthi nisukumele phezulu noma sinigxumisa nje kade ningazi lutho and sinigxumisela izinto kungenzeka ukuthi sinibuyisele emumva ngazo kanti nina senadlula kuzona kodwa ngesimanga sokuthi kukhona abantwana benu asebevele bahlangana ngalolu hlobo. Ngiyaxolisa ukuthi nginiphakamisele phezulu but ngiyabonga ukuthi nigcine ngokufika and ngiyabonga ukuthi nisilalelile. Ngiyathemba ukuthi ekuhambeni isikhathi mhlawumbe nizokwazi ukuthi ningene phakathi kwabo nikwazi ukukhulumisana nabo njengabantwana benu. Ngiyazi mhlawumbe bekunzima ekukhuleni kwawo but ibona laba enabusiseka ngabo. Ngiyacela niqhubeke nokuba abazali kubona bobabili because basabhekene nale nsambatheka ababhekene nayo manje. Okukho lula kuvele bekuvesana bakusuke bagxume nje seyiphelile kangako but ngiyabonga kakhulu ukuthi nisihloniphile sakhulumisana. Thank you so much. Mhlambe-ke before sivale ngifisa ukucheck-a la ukuthi ucabangani mhlambe ithini way forward, ufisani, ufisa ukuthi kwenzekeni, ungibekele nje nanoma kuthiwa awunawo amandla ukuthi uzenzele because uphethwe nawe usanomzali ophilayo. So ngifisa ukwazi nje i-way forward ukuthi ucabangani, ucelani, ufisa ukuthi makwenzeke kanjani. Indlela nje engicabanga ngayo benginesifiso sokuthi mhlampe omama basithathe bavume ukuthi sihambe nisobona kababa. Futhi okunye engikujabulela kakhulu ukuthi iy'ngane kababa nezinye sikwazi ukuthi sazane sisonke ngoba njengamanje le nkinga le nginika ngisho isifundo ngaphezulu. Yes. So ngingakujabulela nje ukuthi sihambeni sibone kababa siy'bone nama-siblings. Ukwazi nokuthi ubanze amaphutha afuna ukwalungisa. Ubonisane nabantu bakaMkhize. Bazi nje ukuthi umonakalo wenzekile ukanjani. Kodwa angazi noma abazali bengakwazi ukuthi bezivumele ngoba ibona njengamanje abasiphethe bakhona nabo bayizwela. Ma, ngicela uqala ngakuwena. Cha mina anginankinga mntanami sizothola uhlelo ukuthi sixhumane nababo wakhe ngoba phela manje ngoba esekukhona umuntu ozayo nje manje. Yes. Uyayidinga ihlobo zakhe. Uyadinga ukwazi imvelaphi yakhe nawe ukuthi uqhamuke kanjani. Okay. Konke nje ngiyakufisa mina ugcine kwenzeke ngendlela thina nomntwana esifisa ngayo. Okay. Singazi-ke kubo kwakhe-ke phela ngoba-ke nabo baningi bayimindeni ehlakazekile. Okay. Ma, ngicela ukuzwa iside lakho. Hayi mina ngibona kuwumbono omuhle ukuthi kube kaMkhize. Okay. Kukhulunywa nobaba abancane babatwana. Ukuthi nje sifuna sibonisane sizonjani ngala ney'ngane bese kwenza kanjena. And futhi ngane futhi ingane zazane ngoba lokho kwenzekile ey'nganeni zezandawonye. Akukho kuhle. Akukho kuhle. Sivimba ukuthi kungabe kusenzeka lezi ngane engakwenzeki kuzona. Mina ngibona kuwumbono omuhle kakhulu. Okay. Banzi? Ya, nami bengibona kuyilona cebo elingcono ngoba gcineni mathiwa kubonisana bona uma sihlala sibuka ama-TV kanjalo
izinto ey'kanje begcine bebambana ngezandla. Kuba khona iy'nkinga ey'thize. Ngibona kuwukuthi umbono ongcono nami ukuthi kuyiwe lapho kuthiwa khona yisekhaya kwaMkhize ngoba sengizuze uMkhize ubaba mhlasimpe lona ekhaya angazi anginayo sho abazali abaziyo. Kodwa-ke sekuyoxoxiswana-ke kufonwa ngoba nami-ke ufonelwe ngiyiphumele etohweni. Ngingazi-ke mele sikhambe usuku ukuthi mhlasimpe ngiyobe ngi-right ngi-off kanjani. Okay. Kuyazwakala. Buka lapha ekhaya, nizwele nani ukuthi kuhamba kanjani. Silana-ke njengamanje and kusabuye ngazuthi lusazoba lude kakhulu uhambo because ubanzi usacela ukunikeza isikhathi and udadewethu akakabi right kuzilungelisha lomndeni kuningi nje kuhlangene. Kodwa ngiyacela ukuthi ungajaji okwakho nje mhlambe ukushiyela ku-comment section uchaze ukuthi mhlambe kuzoba ngcono uma ngabe kwenziwa ukuthi nokuthi mhlambe kuzoba ngcono uma ngabe bebeka ngalolu hlobo mhlambe kuzoba ngcono uma ngabe kuthiwa bazama lokhu nalokhu. Asijajani, siyalalela kuphela. Ngibonga kakhulu kwabaka Black Life ukuthi gcine sekuvele iqiniso likanje kodwa angeke ngize ngiqamba amanga. Umuntu obengiphathe kahle kakhulu ukuthi sihlukane mina naye akuyona into engizongijabulisa kodwa kuzophoqa ukuthi ngisamukele isimo. Sengasho ukuthi nisale kahle. Ngibongile. Emva kokuba-ke ngibhalele i-Black Life ngikutholile ukukhululeka emoyeni wami. Ngathola ukuthi ngathi kunento esukile la emahlombe ngoba since ngiyisolile lezi inkinga lezi zokuthi ubanzi umfowethu bengakutholi ukuphumula bengilala ngalele. Kodwa namhlanje ngiyazizwa ngathi khona la khona umthwalo engulahlile. Ngiyabonga kakhulu kwi-Black Life. But-ke kubona konke yonke lento le iqale kubaba uMkhize ngokuba noma wengane abangangozulu. Ngiya-understand ukuthi mhlambe akuyona inhloso yakhe nje esakhula. Angiboni ukuthi ukhona umuntu ongavesana esuke nje ekukhuleni kwakhe yena acabanga ukuthi mina ngifuna ukuba noma wengane abawu-15 nezingane eziwu-20 something. Angiboni ukuthi uyayiplana leyo nto leyo. Into eyenzakalayo. Kodwa-ke kube buhlungu kakhulu mekuwukuthi izingane zizokhula ngaphandle kwababa. Ingane zizo experience ukuhlukumezeka koma wazo. Kubhlungu nanokuthi abantwana bangazani. Enye ipain futhi leyo engazi ukuthi bayolapheka ngayo nini mhla kwenze njani mhla nje kuthiwa kwenzekeni angazi but bafowethu lapho ngiyacela mhlambe mekusu wena-ke mhlambe usukwenzile noma qondene nokuthi usunazo vele izingane eziningi koma wengane abahlukahlukene kulungile-ke thanda izingane zakho enza sure ukuthi izingane zakho zonke ziyazana mekuwukuthi awunawo amandla bona ukuthi ubahlanganisa kanjani. Bakhona WhatsApp manje bakhona TikTok bakhona Facebook inkundla nje zokuxhumana zikhona manje. Do something ukuthi izingane zakho zazane zonke because uwena ozilethile emhlabeni bekusinqumo sakho. So enza noma yini ezodala ukuthi izingane zakho zonke zihlangane zazane. Ngiya-understand futhi ukuthi kunalabo mama bey'ngane abathi if mina nawe sisathandani na kanjani eyami ingane izobe ilibhada kukini mekwenze njani ngingekho. Wena senda imali wena kumina ngizokwazi ukuthi ngiyikhulisele ingane. Ngeke uze uyibone ngijithelile wangihlukumezile into nawe nje phakathi angisayifuni. Mase umama wengane ekhohlwa ukuthi yes yena udiniwe ukuthi ubaba umntwana wenzeni kodwa ingane yona okusalayo kusuke kusafanele ihambe iyazana nomndeni wayo ngqoke manje. So sesikhulume saqeda sasesivumelana ngokuthi kufanele kuyiwe kwaMkhize benze indlela ukuthi abantwana bonke abazane ngebhadi-ke ubaba akasekho emhlabeni. But lokho akusho ukuthi sekufanele bavimbeke ukuthi baye kaMkhize. Kufanele baye kaMkhize kubalindile kubamele nje lokho ukuthi bahambe bayaMkhize. Nanomntwana omusha ofikile angazi bazocabanga bafikephi mhlambe ngomntwana inhlawulo
nanokuthi kushwelezwe angazi kanjani, angikwazi amasiko akweminye imizi, angazi inqubomgomo yakhona ukuthi benza kanjani, but kufanele kwenziwe lokho. Ngiyacela ukuthi ungakhohlwa ukuthi usubscribe, like, share. Ngiyithanda kakhulu. Bye. Black Life Traditional Pharmacy izimpande zama-Afrika. Sikulethela konke ongakudinga. Sisebenzisa imvelo kokulapha, sididiyele izimpande, kwahlanganiswa ongoti abahamba phambili kwezokulapha ngesintu. Senzela wena. Sikhona isikhafula sokubuyisa isithandwa sakho, ukuthola umsebenzi, ubuyisa umuntu wakini owaduka. Sikhona neziwasho. Sikhona isiwasho sokugeza isichitho, ube nogazi, uthandeke ebantwini, ukususa amathunzi amnyama, nokuvula izinto zakho zikale phansi abantu bakuthande. Siyabasiza noma uma unenkinga umhlume, ama-ulcer, i-cancer, i-BP, ushukela, ama-fibros, uvule nesibeletho ukuzothola abantwana. Siyabasiza nosisi ukukhuphula isitofu usibeke ku-6, indoda ikuthande kakhulu izikuphi imali. Nobaba sebasiza ukuqinisa idonkipiri, umthetho uqine endlini, wenza umuntu wakhe athande wena wedwa, alangazelele wena wedwa futhi, uphinde uvikele umkakho. Woza kithi epharmacy, e-Black Life Traditional Pharmacy. Black